UMbeje ukhala ngoproducer abavumele ingane kaMtshengiseni ongasekho emhlabeni ukuthi iye studio iyorekhoda. UMbeje uthi ingane kaMtshengiseni bengafanele nokuthi iziqale nje ukucula futhi nalabo producer bengafanele nokuthi beze beqale nje beyingene indaba yayo. Kodwa nakuba uMbeje esebone kanjalo, abalandeli basayilindile, balinde elikhulu kuyona kwaze phela izalwa yistar. Mtshengiseni, Ndidane, Sichomane, salusubuya lapho khona konakele emhlabeni izinto imapeketwana. Sokucula ngisho ingane yakhe yentombazana, ngiyazi lento eyiculayo, ngiyazi into ecula ile ngane yentombazana. Bonjiniya nivumeleni ingane iye lapha estudio, nivumeleni ngoba ayikho lento ezocula ile ngane. Ngane yentombazana kaMtshengiseni, wena uyayithenga le CD lento ozoyikhipha ngemali yakho. Ayikho lento ecula ingane.